Udumo kuNkulunkulu kweliphezulu nokuthula emhlabeni kubantu abathokozelwa nguye. Ubaba uNsibande yakubingelela. Dlalifa izulu ngithi uJesu Kristu inkosi. Sestudio 1. Siyambonga uNkulunkulu wethu kakhulu, siyamdumisa. Akekho njengaye, akekho ofana naye. Futhi ukubeke kwacaca ukuthi inkazimulo yakhe ngeke ayishere nomuntu. Ngeke nje ayabelane nomuntu, ingeyakhe. Siyambonga-ke kakhulu, sikhonza uNkulunkulu ophilayo, uNkulunkulu owenza imangaliso, uNkulunkulu olalelayo, uNkulunkulu ophendulayo, uNkulunkulu okhulumayo. Ngiyacela sigoqe sikhuleke, simbonge uNkulunkulu wethu. Baba olungileyo, Baba ongcwele, uNkulunkulu onomusa, siyazithoba phambi kobuso bakho, siyabonga. Siyabonga Nkosi ukuhlangana futhi. Ngiyacela ubabusise labo abazwile ngihlaba ikhwelo izolo ukuthi sidinga abantu ababalethe babaletha. Ngiyabonga Nkosi, ngicela ubabusise kakhulu ngoba bayalalela, bayenza intando yakho. Nalabo abangakakwenzi ngiyacela Nkosi ubathinte bakwenze. Ngiyakhuleka Nkulunkulu wami, igruphu ingeyakho, ikhaya lezwi lingelakho. Besifisa ukuthi ngabe ashaye uJulayi sesihlanganisile u-10,000. Sihlulwa nje abantu abawu-45 kuphela. Abantu abawu-45 isihlanganisa u-10,000. Ngiyacela Nkulunkulu wami ukuthi ungenelele, ubasize nalabo asebeyekile ukuletha abantu. Basize nalabo asebelahlekelwe umdlandla, bazi ukuthi umqhele wabo ezulwini, isango labo lokungena ezulwini. Siyakubonga-ke Nkosi ngakho konke, qhubeka ukhulume Moya Ongcwele nakuyo le nkonzo silalele. Qhubeka egameni lomfelo wethu uJesu Kristu ophilayo. uJesu Kristu inkosi. Amen. Ake siyambonga uNkulunkulu wethu kakhulu, siyamdumisa abangcwele, siyambonga nangalolu suku. Ngiyacabanga ngikho sure ngenze ukuthi inkonzo yethu yokugcina le kuMathewu chapter 5 verse 8 kungenzeka siqhubekele kuverse 9 ngesonto elizayo. Angazi, angifuni ukuthi ngithi sengiyazi, angazi. Impilo yami angiziphathele khona oyiphethe. Masifundeni-ke uMathewu chapter 5 verse 8 othi, babusisiwe abanenhliziyo ehlanzekileyo ngokuba bayakubona uNkulunkulu. Blessed are those with pure heart, for they shall see God. For they shall see the Lord. Siyambonga uNkulunkulu ngempela, abantu abanenhliziyo pure, ehlanzekile, engcwele. Ibona abazobona uNkulunkulu. Izolo-ke sidine sikhuluma-ke ngoMathewu chapter 25, sikhuluma-ke ngalabo bantu abazoyibhujisweni. Labo bantu abancishanayo. Labo bantu abaphika izinto benazo. Labo bantu abangabathanda abazalwane babo. Labo bantu abangathandi ukushare izinto zabo, abagubhela kwesabo, bazofa bayishiye lento. Kodwa inhliziyo yabo izobe inamathele khona, njengomkaLothi. Uthi uverse 5, khona bayakuphendula bethi ngiqinisile, khona iyakuphendula ithi inkosi, ngiqinisile ngithi kini, lokhu eningakwenzanga komunye walaba abancinyane anikwenzanga kimi. Lokhu eningakwenzanga kulaba abancinyane bami, wenzani kulaba abancinyane benkosi? Yini obenzela yona? Mawubenzela awenzeli bona, wenzela inkosi uJesu. Ngiyalikhumbula elinye izwi athi uma upha umuntu uma upha umprofeti inkezo yamanzi uyothola isibusiso somprofeti. Ucabanga inkezo yamanzi, ukhezo, isipuni samanzi. Ngamagama uthi uJesu noma abe mancane kangakanani, uma umphe amanzi wena usiyothola isipho somprofeti. Pho yini ibandla likaNkulunkulu lincishane kangaka? Yini ibandla likaNkulunkulu lingabanaka abampofu? Yini ibandla likaNkulunkulu lingangeni lithi shi ephaketheni lingenela abampofu na? Ngoba kunesibusiso lokho. Kwenza inhliziyo yakhe ihlanzeke nomphefumulo wakho uyahlambululeka uma upha. Sifundile izolo. Uma upha nje umphefumulo wakho uyahlambululeka.
Ngiqinisile ngithi kini lokho eningakwenzanga komunye walabo abancinyane anikwenzanga kimi. Inkosi ifuna masenze into siyenze sengathi siyenza kuyona. Yabo, senze into engathi siyenza kuyona. Abasekolose laba emavulayo abazositshela lo ndaba. Verse 23. Konke enikwenzayo, Kolose chapter 3 verse 23. Konke enikwenzayo kwenzeni ngenhliziyo kungathi kwenzelwa inkosi qha umuntu. Konke okwenzayo kwenze ngenhliziyo ephelele kungathi wenzelwa inkosi uJesu ngqo, hayi umuntu. Verse 24. Nazi ukuthi niyakwamukelisa umvuzo wefa enkosini. Niyakwamukelisa umvuzo wefa enkosini, khonzani inkosi uJesu. Ukuze wamukelisa umvuzo wefa, into eyenzayo okwazi uyenzela uJesu, awuzenzeli wena. Whether uyapha, whether uyashanela endlini, noma uyapheka, noma uyaphaka, noma ngabe yini oyenzayo, uJesu uzokubusisa. Uma uyenza ngenhliziyo, ungenzela abantu. Uyabona lo nto, wenze nje ukuthi azobani abangiboni, athi ngirobhe ngenze nje. Wenzela abantu, khohlwa umuntu. Siyadlula kubantu, sibheke kuJesu ngqo. Uthi-ke ongakwenzanga. Yazi ulahlela ukungenzi. Yazi ulahlela ukungenzi this time. Hayi ukona. Ulahlelwa ukungenzi okuhle. Kusho ukuthi ukungenzi okuhle ukwazi kuyisono. Likhona futhi izisho njalo. Ukungenzi okuhle ukwazi kuyisono. Verse 46. Laba bayakumuka bayejezisweni okuphakade. Ukujeziswa okuphakade kusho ukuthi into enganqamuki. Ngike ngikhulume ngithi njengoba sihlezi nje kanje kunyaka 2025, abafa ngonyaka ka-10, ngonyaka ka-1, ayikakaqali ingunaphakade. Ayikakaqali nakuncane ingunaphakade. So kusho ukuthi wena ungazidojela nje uzenzele izinto, kodwa ingunaphakade angeke uyidoje. Uzophila ingunaphakade uhlupheka uma ungalenzi izwi lenkosi. Laba bakumuka bejezisweni okuphakade, kodwa abalungileyo bayekuphileni okuphakade. Khetha-ke imihlaba mibili ngale, ukujeziswa okuphakade noma ukuphila okuphakade. Yini oyifunayo? Ukujeziswa okuphakade noma ukuphila okuphakade? Kwangathi uNkulunkulu angasisiza. Ake siqhubeke-ke. Sibheke incwadi kaThithu chapter 1 verse 15 no-16. uThithu chapter 1 verse 15 no-16 lithi kohlanzekile konke kuhlanzekile. Asilifunde. Kwabahlanzekileyo konke kuhlanzekile, kepha kwabangcolileyo nabangakholwayo akukho lutho oluhlanzekile, kodwa kungcole ingqondo yabo nonembeza wabo. Azashisa amagama. Kwabahlanzekileyo konke kuhlanzekile. So kusho ukuthi sizobona umuntu ngenhlanzeko yakhe ukuthi kuyena kuhlanzekile. Sizobona umuntu ngobunuku bakhe ukuthi lo yesihogweni ubunuku bakhe bumbambile, ukungcola kwakhe kumbambile. So-ke kubiza ukuthi bazalwane sibe ngabahlanzekile ukuze konke kuhlanzeke. Unjani wena? Okubuhlungu kuthiwa kwabangcolileyo nabangakholwayo akukho lutho oluhlanzekile. Ayikho nje into eclean kulabo bantu. Abangakholwa ayikho nje into eclean, yonke into ingcolile. Lize lithi kungcole ingqondo yabo nonembeza wabo. So unembeza wabo uhlulela izinto ezingekho. Kuthi ku-wrong unembeza athi kuhle. Kuthi kukuhle unembeza athi kubi. Unembeza ushisiwe. Bekuyokusiza sibalekele kuJesu. Kuzosisiza sonke. Esibalekele kuJesu. Konke kwasemhlabeni kuyadlula. Kuyadlula okusemhlabeni. Kodwa wenza intando kaNkulunkulu Baba, uxolo uzohlala kuze kube phakade. Owenza intando kaNkulunkulu Baba uzohlala kuze kube phakade. Ingqondo yakho uma ingcolile woza kuJesu azokwasha.
injani ingqondo yakho? Woza enkosini uJesu izokuwasha, ngoba kuthiwa kwabangakholwa akukho kuhlanzekile. Ngakho woza kuJesu uzohlanzwa, kuzokusiza lokho. Woza kuJesu uzongcweliswa. uNkulunkulu akusize, kodwa kungcolile ingqondo, kodwa kungcole ingqondo yabo nonembeza wabo. Yabona uma usungcola unembeza, unembeza ushisiwe usathane, sekuphelile. Usuke usuqonde ngqo esihogweni, no turning back. Ngoba unembezo awusakwazi ukukusiza, awusakwazi ukukulekelela. Lithi izwi-ke bavuma ukuthi bayamazi uNkulunkulu, kepha bayamphika ngemisebenzi yabo. Bayamazi uNkulunkulu, bayavuma, khona bamphika ngemisebenzi yabo. Umlandele eduze, umbone ukuthi unjani, ubone imisebenzi yakhe. uNkulunkulu ngiyathandaza, kungalahleki namunye ekhaya lezwi. Ngiyathandaza ngoba uNkulunkulu usibeke ekukhanyeni. uNkulunkulu akafuni sekujezisweni okuphakade. Kodwa uma udlala ngethuba ngiyadabuka. Ngiyabonga kunabantu abahambayo la ekhaya lezwi, uhambo abangasewubuya kulo, kade bephila ngoRoma 10:9. Umqhele wakho loyo, umqhele wakho. Mphilise umuntu ngoRoma 10:9, ngoba umqhele wakho loyo. Laba bayokumuka bayekujezisweni okuphakade, kepha abalungileyo bayekuphileni okuphakade. Ulungile wena na? Uyakhwalifaya kuye ekuphileni okuphakade. Kwabahlanzekileyo konke kuhlanzekile, kepha kwabangcolileyo nabangakholwayo akukho lutho oluhlanzekile. Ayikho nje into abathi ihlanzekile. Lithi kwabangcolileyo nabangakholwayo akukho lutho oluhlanzekile, kodwa kungcola ingqondo yabo nonembeza. Mase kungcola unembeza kwangcola ingqondo sesekubheda. Lithi kuverse 16 bavuma ukuthi bayamazi uNkulunkulu, kepha bamphika ngemisebenzi yabo, bengabenyanyekayo. Bengabenyanyekayo. uNkulunkulu uyamnyanya umuntu othi uyamazi kodwa bemphika ngemisebenzi yakhe. uNkulunkulu uyamnyanya umuntu othi uyamazi kodwa bemphika. Siyambonga uNkulunkulu ngevangeli asinikeze lona eliphilayo, elingaxubi, elingahlanganisi, elihlukanisa umuntu nesono. Intombi ibe intombi nto, insizwa ibe insizwa nsi. Siyambonga ngendlela emangalisayo uNkulunkulu wethu. Bavuma ukuthi bamazi uNkulunkulu, kepha bamphika ngemisebenzi yabo abangabenyanyekayo. Bese kuthiwa nabangalaleliyo nasemsebenzini yonke emihle kabasizi lutho. Ayikho into abayisizayo. Ayikho into abayenzela uNkulunkulu. Bengabenyanyekayo nabangalaleliyo nasemsebenzini yonke emihle kabasizi lutho. Uswawaya nje ukuklina endlini yenkonzo. Ngiyabuza, uswawaya yini wayoklina endlini yenkonzo wena? Yikho awusizi lutho, lisho njalo iBhayibheli, abantu abangasizi lutho. Yini oyenzayo yenzela uNkulunkulu? Wena nangamasonto yalova, ufika mawuthanda, uhlale lapha emuva. Awufuni ukuvula umlomo wakho ucule, uhlale lapha emuva ubumbe umlomo. Kodwa uNkulunkulu wakuphi izwi ukuthi ucule umdumise, kodwa wena uvele uthunga umlomo wakho. Yazi usazophendula uNkulunkulu ngalokuhlala kwakhe emuva, ungayenzi intando yakhe? Usazophendula. Angazi-ke ukuthi uyothini. Lithi izwi lenkosi bavuma ukuba bayamazi uNkulunkulu, kepha bamphika ngemisebenzi yabo, bengabenyanyekayo nabangalaleliyo nasemsebenzini yonke emihle kabasizi lutho. Abalaleli bayanyanyeka.
usho njalo uJesu. Uthanda ukuhlala unyanyeka noma ufuna ukugeza ngegazi likaJesu? Babusisiwe abanenhliziyo ehlanzekileyo ngokuba yibona abazombona uNkulunkulu. Babusisiwe. Kwangathi uNkulunkulu angakusiza, ngiyakucela, ngiyamncenga, akusize nje uzobe umnandi bokubhilonga ekhaya ezulwini. Uphile impilo engcwele. Umkhonze uNkulunkulu ngoba kunomvuzo. Hayike, asimbonge uNkulunkulu kakhulu ngakho konke. Siyamdumisa uNkulunkulu, akekho ufana naye, akekho njengaye. Namhlanje-ke sisohambeni namhlanje siyalungisa maduze nje kunendlu ezovulwa yasentabeni eBrentshini. Kudlule mhlawumbe inyanga angisazi noma kuyo elandelayo kube kuvulwa enye, angikazi kahle. Kodwa nje kukhona ezovulwa. uJune lo, ngicabanga uzovulwa ngoJulayi. Khona ezovulwa indlu yenkonzo, ufuna ngidlule sihambe nomama sidlule khona. Bese-ke sigcine eGreytown, ngoba eGreytown nakhona sisanda ukuthenga enye indawo, sifisa ukuthi-ke sihambe soyibona. Ngakho-ke sisendleleni. uNkulunkulu akubusise, uNkulunkulu abe nawe, usalalela le nkonzo. uNkulunkulu akugcwalise ngamandla kaMoya oNgcwele. Masiguqe sikhuleke. Baba oNgcwele, uNkulunkulu onomusa, udumo lonke lungolwakho lukufanele. Siyabonga ngenkonzo, siyabonga ngakho konke. Ngiyalinikela uqobo lwami kuwe, ngenze Nkosi ngibe yisitsha, ngibe yibumba, ubumbe lokho ofisa ukukubumba. Ngisize uNkulunkulu wami, ngilalele ngaso sonke isikhathi ngenze intando yakho. Khulekela nampa abantwana bakhe endaweni zonke, basize nabo uNkulunkulu wami, yazazi idingo zabo, bagcine ubalondoloze. Konke-ke lokhu sikucela egameni leNkosi yethu uJesu Kristu ophilayo, ngiphinde ophilayo, uJesu Kristu inkosi. Amen. Siyambonga kakhulu uNkulunkulu. Angazi noma ngisho noma ngingasho ngesonto sikuphi. SiseBrentshini ngesonto. Uma siseBrentshini-ke kulukhuni ukuthi umemezele ngoba ngathi akho branch evalwayo. Abantu abaya emaBrentshini angakubo. Uhambe uyokhonza uNkulunkulu. Nathi-ke sobe sivakashile kule branch le ngesonto. Siyambonga uNkulunkulu, sizolalela endleleni bese sivuka-ke siqhubeke nohambo. uJesu Kristu inkosi akugcina, akubiyela, akubusise. Baba uNsibande useyavalelisa uthi uJesu Kristu inkosi.